Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani, nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibuka khona le video. Mangowokuqala sijona leli khasi, wamukelekile. Igama lami uSibonga Konke wakaNdwandwe. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Mawunga subscribe, ngicela usubscribe uphinde ke ucindezele nebell khona phela uYouTube ezokwazisa ngaso sonke isikhathi mangifaka ehamba phambili kanye nesematheni. Hey bafethu ke, engize ngazo namhlanje azizinhle neze neze. Ingena manje ke zithi ke sesidlulile emhlabeni isilomo somculi esazakhela kakhulu udumo ngey'ngoma ke ezahlukahlukene ezikushiya ufa insini, uSiphuzo Sabantwana. USiphuzo Sabantwana ke insizwa eyazakhela udumo ngey'ngoma zayo ke ezahlukahlukene, okubalwa ke iGuava Juice ke nezinye ey'ningi ezahlukahlukene. Kanti ke abantu abaningi bebemthanda uSiphuzo. Le ndaba siyithola lapha ekhasini lika Facebook ngomunye ke obe umngani wakhe, noma ubukeka ke ngathi umngani wakhe. Uthe ke waposta wathi ke, "My friend is no more," wasefaka ke inhliziyo eyiphukile, wathi, "RIP mfowethu," wasefaka ke amakhanda akhalayo. Akwaziwa ke ukuthi ke ngabe yini imbangela yokudlula kwaSiphuzo emhlabeni, kodwa sithe masiphenya sathola ngazi ukuthi ke uSiphuzo ubengaphathekile kahle empilweni. Kanjalo ke bafethu, abantu abaningi ke le ndaba ibashiye bebambe ongezansi njengoba ke ube intandokazi yabantu abaningi. Ngizofunda ke ama comments ambalwa. Omunye ke uKwanda Buthelezi uthe, "Hawu bakithi." Kwase kuthi uMphono Sipho wathi, "Hawu kodwa Thixo, yini le eyenzakalayo?" Kwase kuthi ke uMthoko Njinji wathi, "Hawu, kwaze kwanzima bo, uNkulunkulu engathi ke engawamukela umoya wakhe." UPrince Zulu uthe, "Akukholakali ke lesiphuzo, Nkosi yami, impilo iyisimanga." Sizwe idemida ke bafethu, siyazwelana kakhulu nomndeni kanye nezihlobo kanye nabangani. Sithi ke dudu alehlanga lengahlanga, sengathi ke uNkulunkulu angapholisa amanxeba, niduduzeke bafowethu. Silahlekelwe sonke seyiningizimu Afrika. Sithi ke sengathi ke uNkulunkulu angaba nani, niphole amanxeba, ulale ngokuthula ke nsizwa yakithi Siphuzo Sabantwana.